Kunjani baba? Mama, ubhuti wena? Yes, uyena. Ya, ngicela ukuthi uhlale endabeni ukuthi indaba sela. Okay. Ngicela uX ukuthi ngicela ukuthi angisize ngoba ngeke ngafika la namaphoyisa. Wangeyisa. Wathi impahla ngize ngiyithole cause sayihlanganisela. Kanti impahla yezami nginobufakazi bayo yonke into. Nawe futhi uyazi ukuthi impahla yezami. So ngizolanda okungokwami namhlanje. Okungokwami nje ngizolanda kona. Cause wena waba nesibindi sokulala nengane yami. Iminyaka ulala nengane yami wena. So namhlanje awufuna impahla zami. Before nje exercise sikude yabona njengamanje nje konke lokakushoyo ufakazi wakho uyena ufakazi wakho mina futhi ufakazi wakho uyena ngishade naye uthe mangabe ithola lento ngokusho kwakhe ngalonke ngimbuza la endlini ngifuna ama clarification because ngiyabona ukuthi kune tension engayi understand ukuthi kwenzakalani kunoma ngithola impendulo umuntu wanje uphethwe yikhanda up until kuze kuqhubeke isikhathi. I think it was August 10. Yes, August 10 2023 la engathola khona indaba lezi ngizwa ngayi namhlanje. Uzithola phi ke? Ngithola sengithola kwi counseling engakade organizwe imina naye because ngiyabona ukuthi kune tension la endlini kodwa umuntu engishade naye akakwazi ukuthi ahlale ngaphansi silala naye.